Ngiphinde nginibingelele futhi namhlanje igama lami mina ngu-DJ Roxy usikhutha phatha kwaMthembu. Sibonga kakhulu abantu ababuka i-motivation le bese bayashare amavidiyo, abanye bakhomente be-like, hawu siyabonga kakhulu ngale ndlela le isimangale. Sizolo kade ngikhuluma nomunye usisi wami laphana, ngeke ngimusho igama lakhe, kade esho ukuthi sikhutha phatha uyasikhuthaza indlela okhuluma ngayo. Siyabonga kakhulu, ethi okubuhlungu ngiyasebenza ngamandla nangomphefumulo wami wonke, kodwa manje abazali bami ngeke basayibona zonke lezi zinto ukujuluka okungaka engikwenzayo ngoba angisenabazali. Kwaze kwavuka kimi ukuthi no man, baningi abantu la ngaphandle bakhulela ezimeni ezinzima kakhulu. Abanye abasenayo abazali, abanye bayahlukumezeka, bahlukunyezwa iy'hlobo ngoba bona bengesenabo abazali. Kunabantwana abasebancane abangakwazi ukuy'mela, kodwa manje ngenxa yokuthi abazali abasebenabo kumele ukuthi badiphende kuzo iy'hlobo lezo, kodwa iy'hlobo lezi azibaphathi kahle. Wena njengoba ungibhekile awuphathi kahle iy'ngane zikasisi wakho osewashona, iy'ngane zikabhuti wakho washona kodwa awuyiphathi kahle. Kungenzeka ukuthi abazali bakho kodwa awubaphathi kahle, uyabahlukumeza, uyababandlulula, ubaphilisa kabuhlungu ngoba bona bengenawo amandla ukuthi bey'lwele. Into engifuna ukutshela yona, njengoba ubhekile lapho-ke ungibukele nawe, kumele wazi ukuthi njengoba siphila la emhlabeni akekho umuntu owazi iy'nsuku zakhe zokuphila. Kungenzeka kusasa ukuthi wena uyoshiya lo mhlaba lo, ushiye ezakho iy'ngane. Uyothanda yini iy'ngane zakho wena zisale y'hlukumezeka? Uyothanda yini iy'ngane zakho ina imvula kukhishwe zona kuthiwa akube yizo ey'thunywayo ziphume phandle ngoba zona azikwazi ukuthi ziy'lwele? Uyothanda yini wena ezakho iy'ngane njengoba zisasey'ncane kangako, iy'ngane zakho kube zihlukumezeke, zingakwazi nokunakela ukuthi zigeze, zisale zingcole kube iy'ngane? Funda ukuphatha kahle iy'ngane zabanye abantu, funda ukuphatha kahle nje umuntu nje, noma ngabe kuthiwa umuntu ongakanani, noma mhlawumbe umdala, noma ngabe kuthiwa kunjani. Funda ukuhlonipha omunye umuntu ngoba ikusasa asilazi ukuthi lisiphatheleni. Lohlanu namhlanje abantu bahoyile, inyanga iphelile, iy'ngane zabo zijabulile, kodwa lezi engenabani azazi ukuthi zona ziyobe y'jabulelani ngoba akunalutho ezobe zolutholile. Funda ukuphatha kahle iy'ngane zabantu, funda ukuphatha kahle abantwana babantu ngoba ikusasa awulazi ukuthi lekuphatheleni. Yilo nto ngifuna ukuyisho namhlanje, ngifuna ukukhuluma kakhulu ngoba ngibhizi kakhulu. Ngiyakhuphuka namhlanje lana, ngiyakutshela i-Friday phela, inyanga iphelile, mesikhuphuke nabantu baholile, abantu bafuna iy'ngoma ezimnandi, bafuna ukujayiva abantu noma kanjani. Igama lami ngu-DJ Roxy usikhutha phatha kwaMthembu, umfana phansi le ejozini ngomhlaba yalingana noma kanjani.